Ngiphethe umfo kaMlaba la esikhathini esiningi umuntu ayathi Mzolo. Mfana kithi usamkelo wakuphi? Ngusamkelo ngwamlaba ngisuke endaweni ekuthiwa kwaXimba ngale eKhethoreji. Abantu ababuya kwaXimba esikhathini esiningi kakhulukazi ngabe ku-Arrows uyayuthola ukuthi badlale ku-Brazil Academy. Nami ngisuka kuyona iBrazil Academy, ngisuka kuyona iya-Brahma Mavusana. EkaMavusana. And ngabapha abanye abadlali abaku-DDC ukuthi hayi naba abanye engidlale nabo. Khona uSiyabonga Ndlozi, Daniel Mjengu, abanye ngibashiyayo, Sandile Ndlovu, i-captain centre back, baningi. So basically kuyaphekwa lapha because anigcini nje lapho ne-first team nayitaster uNdlozi sikhuluma nje ungale ku-orbit, so kuyakubonisa ukuthi kuyaphekwa uDaniel Mjengu efaka uthula sambone edlala ku-first team. So injani impilo lapha yana kwaXimba? Impilo kwaXimba indawo amathuba awekho lapha. Kwangisiza nami ukuthi ngisuke ngihambe ngiyohlala endaweni ekuthiwa kaNtengezi nawe ila eClub House eBrazil Academy. Okay. La engikwaze khona ukuthi ngithola ama-opportunities yosengiyilapho. And mawuthi amathuba awekho kubalimaza kanjani abanye abadlali abasebancane ukuthi inkosi yami ngiyafisa ukufika esigabeni esiphezulu but ama-scouts awekho? Balimaza kakhulu because indawo enethalente le, indawo enethalente but nawo amajita akhona ngale ngingawasiza ukuthi asuke lapha azame ukuthola ezinye indawo mhlawumbe la etheni amathuba angcono. Ngibona iy'thombe zakho mfana kithi usaphanda usazama, ngibona ukuphumulana imiya awuqoqe mfowethu ngumsakazo miya udavu. Ithayima lami ngikholelwa kakhulu liyangithanda. And mfana kithi here you are siyakubona unokuvela naku-first team. Indaba ye-discipline as a player Ibaluleke kakhulu i-discipline as a player, iyona ekuthatha ikubeke la ufuna ukuba khona as a player. So nje ngiyakhuthaza kakhulu amajita abe-discipline la ekhona uma efuna ukufika kuleli zinga eliphezulu. mfana ngicela ukupressela ekhoneni. Masithi umuntu is a special player for you, what kind of a player is that? A special player, yeah. Ekwazi ukwenza izinto zenzeka Ungalibeka noma yikuphi. noma ikuphi. Mfana last one i-AFCON izowina uba? Sacela ukupha iSenegal. Ngithanda iSenegal, ngicela ukupha iSenegal. I-Cape Verde awuthembi? Ngicela ukupha iSenegal. Hayi eyokugcina ku-DDC ngomuphi umdlali wokuhlaba umxhwele wena kuwo wonke nje kula maqembu? Baningi khona uNtando Nkosi weSundowns, uMfundo Vilakazi, ama-player nje engiwathanda kakhulu. Mfana khuthaza amajita. Amajita la khona nje aqhubeka asebenze kanzima, akukho lula kule industry ebhola but nje angagive up, aqhubeka aphelele phambili. Mfana kithi uphile isikhokho sami ube mnandi. Ngiyabonga kakhulu. Danke njayami.